Uziphathe kahle ebantwini mntanami, ungabuyi namacala. Hamba uyiphathe kahle ebantwini mntanami, ungabuyi namahlazo. Thando lwalamhla luyacikazelayo, cela amapili, cela amaqola, ndoda yakho mashelele. Ungaqophisani nayo, mfazi oshaya umthetho angeke akhale. Mfazi oshaya umthetho angeke akhale. Ndomi ngenza mntanami uboyibekezelela, iyahlonishwa indoda. Mfazi oshaya umthetho angeke akhale, mntanami uboyibekezelela, wena iyahlonishwa indoda. Indoda nomi ngenza mntanami uboyibekezelela, iyahlonishwa indoda. Ngithola kumfazi oganile, ayathethwa yawulala indoda. Lemfundo yakho ayibeke eceleni mntakababa, ushayisa kudala we uphile njengoshaka. Le mali yakho ayisibe kancane mntakababa, ushayisa kudala we uphile njengoshaka. Wathenga izingubo, wathenga izinto, mahlala ngumalena wathenga izingubo, wathenga izinto sekhanda, mahlala ngumalena wathenga izingubo, wathenga izinto sekhanda, mahlala ngumalena. Ungubani wena? Sanibonani ngane zakwethu, kuphi naphi la ufinyela khona lo mbukiso bhanyabhanya. Ake ngithathe ithuba nginibingelele obingelelayo uGatsheni, bayamazi abaningi, ngithemba ukuthi nobengamazi useyamazi njengamanje. Angithathe lethuba ngethule nawo umsebenzi omusha ka-2021, umsebenzi wokuqala utholakala mhla ka-11 kuDisemba nakuma-digital stores uzotholakala, ey'tolo zomculo ey'khona zonke e-South Africa uzotholakala. Bakwethu, ngiyazi ukuthi umsebenzi wami beniwulindele kakhulu, hhayi ngoba ngine-position ethize, kodwa ngenxa yeqhaza engilibambile. Umculo wami ayekho noyedwa umculi ongathi uncike kuwo, kafushane nje awufani nowelinye iciko. So isikhala sami hlezi sikhona, ngiyakwazi lokho, futhi ngicabanga ukuthi nani ngofakazi balokho. Bakwethu, ngicela ukuthi ningisupport nalo msebenzi lo, nenze njengoba benihlezi nenza kulo msebenzi eyendlule. Ngiyabonga kakhulu ithuba, inkosi inibusise nisalungisa umnikelo. Ngiyabonga kakhulu, niwadle kahle amaholidi, niwuqale kahle nonyaka omusha. Siyabonga. Thando lwake lunamandla, wandlela yesikhondlakhondla, uthi mangiduke nezwe lefuma ngifisile. Uthando lwakho lunamandla, andlela yesikhondlakhondla, uthi mangiduke nezwe lefuma ngifisile. Uthando lwakho lunamandla, andlela yesikhondlakhondla, Jina kutueleze, jina usisile.